Kunjani bafo? Ngidecide ukuphendula ngale video call mfethu, even though igama lakho ngaliboni lapha, kodwa ngithema ngithi ngichecka le statement ngakukhumbula. Ngicela ukupologize bafo. Ngicela ukupologize mfethu ngento eyenzeka, into eyenzeka kwangasinhloso yami mfethu, kodwa kwakuyi enganginayo ngale situation engangibhekene nayo ngaleso sikhathi mfethu. Ngicela nje ukupologize lapho. Ngase ngidecide ukuthi ngikwenzele le video ke ngoba sengifuna nabantu abaningi abahlale bengibuza ukuthi kahle kahle ngangifike kanjani lapha. Isikhathi esidluleke bebethi uma bengibuza umuntu ongibuze lokho i-comment yakhe ngidelete, kodwa njengamanje inhliziyo yami seyaxola. Bafo, into engiyifundile empilweni, whatever yenzakala for the reason. Kunama challenge kumele sidlule kuwo ukuze sizoba ngofakazi, ukuze masitshela abantu sibatshela abantu ngento esiyaziyo. Bafo bengiplome Alexandra ePhaswane. One day kwangena icall ebingibiza we-interview lapha ne-mall, Alexandra Mall lapha engangifake khona i-CV yami. Nangempela bafo ngavuka ekuseni ngaya khona kwi-interview. Okay, interview yami yaqala ngo-12 yaphela ngo-1. Okay, it's fine. Yava ya grand enhleke. After lapho mangiphuma ngase ngilambile. Ngasebenzisa imali ukugibela ngathi le ncane sele ngizohike ngoba ngengisakhona ukuwalka. Ngiyawalkeka ke bafo, kodwa ngoba ngathi kwasekulithi ngilambile, ngathi ngengisakhona ukuwalka. Okay, ngathenga lokho okuncane ngakuthenga, then ngahamba ngayimgwaqeni ngafike ngihike. Already uyaqhamuka imoto encane inama-gents ayi-2. Angibuza ama-gents athi Brian uyavanga, bathi bafethu ngiyala ePhaswane, bathi hayi izwakala ngene ekareni. Ngathi okay, is fine. Ngangena ekareni ngabagayinye kuyaba babeyifunile. Sithe savaya kanjalo Brian kwaqhamuka amaveni amaphoyisa asimisa ayo4 if I'm not mistaken. Bathi asiphumene emotweni, bathi asiphamise izandla silale phansi. Mfethu mina ngazama uexplain ukuthi bafethu mina ngazi ngihikile. Kwathiwa hey, whatever uzikhuluma iyothathwa njengofakazi phambili. Kwathiwa phansi. Nangempela mfethu ke salala sonke soba yi3. Okay, basesha bangisesha bangathola next kimi. Basesha lama-gents ayi2 bathola ibhamu ezi2 ebengekho emthethweni enginama license. Mabe check imoto leyana esigibele, imoto le itshontshiwe. Abafunanga ukwazi ngami, abafunanga ukumukela istory sami ukuthi hey mina ngazi nix. Okay, basithatha ke basifaka evinini, iphoyisa eli1 la driver imoto le besihamba ngayo. Masifika phambili mfethu nawe diwe wabona ukuthi impilo bengekho sharp. Umuntu osumbona lapha na kwangesimina ngoba nami ngiyasiphika bafo. Impilo yalapha mfethu ngabona ukuthi ayikho sharp. Okwakunzima kakhulu ukuthi mina ngangazi nix. Enathi nani ke manisukuma neza ngendlela neza ngayo, ngangithi ethi nami kuyaliwa. Ngabonisa ngilwe. Kwenzakalayo ke bafo ke, kodwa ngoba yamadoda, thu yamadoda iphila, kodwa lese yaphela ngoba sesiyakwazi ukukhuluma letso. Sona lesa sikhathi esincane bafo ngikhona lapho. Impilo yami mfethu yashintsha kakhulu. Yashintsha kakhulu bafo ngoba ngawuhlala lo 5 years. Ekwathi mangibamba 6 years kwathola ukuthi mina nginacala. Nakhona sengisizwa i-call leni yangifonela ukuthi angize kwi-interview. Okwabacacisela bha ukuthi mina yonke lento eyenzakalayo, imoto letshontshiwe, ibhamu lizahlangene nakho, kodwa mina into engisukele endlini bengisukele leya interview. Bafa impilo yalapha bengekho sharp.